Sibe isimo senkakho yomculo maskandi exina ukugula usekuze kwasuka umwoza kwabe emculweni bahlanganisa umnikelo ukuze ikhokhele izidleko zodokotela. UKhangelani DSD Mhlongo kuthiwa-ke uxine kakhulu. Lezi zidaba zivezwe omunye woza kwabo uNjoko Mbambo iHobosho othe sebeze bathatha isinqumo sokuthi-ke bamhlanganiselwe umnikelo. uNjoko uqala waveza indlela abanye abaculi bakaMaskandi ababuka-ke bemkhonze ngayo uKhangelani ufike komunye umcimbi ebezonandisa kuwona kubonakala ukuthi akamuhle empilweni. Uthe bonke abaculi bakhombisa ukuzwelana naye njengoba bonke bebelokhu bembize njalo bembiza-ke nangezibongo zakhe zethu uqoko. Ngemuva komndeni umndeni wakaMhlongo banikile imvume yokuthi bamhlanganisele umnikelo ukuze athole usizo lodokotela. Ubesebeka udaba kwabanyoza kwabo wahlanganisa ngoba-ke bemfisela ukululama okuphuthumayo uDSD njengoba-ke sibafana nezingane zandawonye ngenxa yomculo. Besethi-ke usuthu umndeni abangakufihli lokhu ukuze abantu abathandayo bazi ukuthi bayakuthandazelana noma kuziphi izimo ezikhona. Uqoko lufisekele impilo ende nomndeni walo luqhubeka ukujabulisa isizwe ngomculo walo. Qoqe komneli imali engumnikelo ka-20,000. Bayabonga kakhulu ukubona bonke abafowabo abalula isandla kwegwaza kwangazi ukuxhumana nabo. Bayabonga kwande lapho bathathe khona kuchaza uNjoko ethinta uDSD uvumile ukuthi akaphilile yena eze kahle wasecela ukuthi abuye athinte ngoba-ke udokotela usematasa. Emva kwesikhathi uphinde-ke wazanya ngoba ucingo beselukhala lungaphendula. Ngasekuqaleni kwalonyaka uDSD kwakuveza ukuthi-ke uhlasele isifo sezinso wathi-ke ngeke akufihle lokho ngoba ukugula okumthwese kanzima wagcina angakwazanga ngisho ukukhipha i-albhamu yakamuva eyayisememezela ukuthi uyayikhipha. Uphinde wamemezela usuku aseyikhipha ngalo le albhamu yakhe esihloko sithi One More Year, kodwa-ke akabange sasithola isikhathi sokumemaketha kahle ngenxa yokungaphili. Ngesikhathi aveza izindaba zokugula kwakhe wakhala ngezibhizi ezithi-ke njengoba engumuntu wasemakhaya uyakholela ekuchatheni. Wathi-ke wazitshela ukuthi ukugula okungatheni kanti-ke kuza ngamandla waphuza ukuyohlola ukuze athole izinkinga yezinso. Ngazokuthi izona ezihamba phambili ezithinta lapha nomculo Maskandi uDSD uKhangelani umfokaMhlongo kuzokhumbuleka ukuthi izindaba ezisematheni kuyazi ukuthi insizwa ayikho esimeni esikahle sempilo. Ngakho-ke ozakwabo banquma ukuthi-ke bahlanganise bamhlanganisele umnikelo ukuze akwazi ukuthi akhokhele izindleko zikadokotela amxelo ngayo. Ngazi ukuthi izona ezihamba phambili. Siyazibongela kakhulu izinsizwa zikaMaskandi nokubambisana ukukhombisa nje ukuthi-ke bawumuntu oyedwa bawumndeni owodwa lapha nama ngabe omunye wabo esenkingeni abamlahli. Futhi sengiphuma kanjena-ke kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.